Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Bathi umtimandi mabuyo bambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na. Hayi ngeke couple switching bonds in the first streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers. Dlamini idea yakhe yapeta ngengiye Jimini Dlamini ngisafuni. It's about that time going idea Dlamini ungiphula iqola. Hey yo, boom! It's Pibili King. Hey yo, guys, welcome to it. My name is King Ginger, cream de la cream, and I'm with my son. Welcome, Dlamini. Shedele bobo, she popo, she. Hey yo, guys, no, take me straight to the couples. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi mabuyo bambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na. Couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Sibangene gentlemen. Isegoli lapha esihlala khona wenuzo ova awuselango sanibona ninjani siyaphila mina ikamela lami ngo-change cela ukunibuza nje a few questions bese ngiyaniyeka. Okay, ngizoqala ngawe my brother. Uba igama Tshepo, my sister Umpho. Tshepo noMpho. Yaweza ukuthi acisha afana? Yeah. Niyabona ukuthi nanidalelene together. Injalo. Niqale nini ukuyenza lento eniyenzayo? 4 years. Ungathi nothandayo ngomthepana kulo 4 years lona egrinder nje. Dano uThabo unita like anginikeza isikhathi kodwa sometimes unokuthi asuka bebusiness into zakhe umuntu. Yeah. Wena mthepana ungathini oyincanywayo vele ngimamazo? Asiyaphila kakhulu. Niyatshela. Ayila kumnandi. Nimnandi. Like nje. Tshephana. Mpho uyamfila? Ngiyamfila egazini. Egazini. In a scale of 100 ungathi umfila kangakanani? 100%. Wena usifila kangakanani? 100%. Ukhona omunye umuntu omfilayo ngaphandle kwaKtshepo? Ungenze njani uma ungathola ukuthi uThepho kunabantu abafilayo yena? No, relax Thepho ngisabuza umamazi relaxa. Hayi makungabe khona into ngabe uyayenza mina ngazi ukuthi ngayenzani kodwa. Thepho hlala phansi. Ya ngikhiphithe seyashisela. Thepho uzokotola. Kuyabanda la. Yazi uzoyiqoka leyo jacket usukotola uzobona. Yasibona sister. Uyamthemba uThepho? Ngiyamthemba. Showcase. Thepho, in a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani mamazi? Kakhulu. 100. In a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani? Over 100. Over 100. When usithemba kangakanani in a scale of 100? Over 100. Ha. Ukhona nomunye umuntu othandana naye over 100? Ayike. Aphathe komama. Hey, cha bese ngithukile ngithi hayibo. Shuthe wena usingle Nando. Yeah. No. Ungenza njani uma ungafound out ukuthi my sister khona mtsholayo? Hayi phela lapha sengenye into phela. Ne? Ayenye. Yini lento le? Hayi phela ngeke lapho. Angafa umuntu. Qoka Thepho ngitshela ngizogodola la. Manje imibuzo yakho yaza ngitholi ukuthi yashisisana yagodolisana. Thepho uyamthanda lo mntwana mara? Kakhulu. Ne? Kakhulu. Okay. Cela umuphi yakho umtshela ukuthi uyamthanda. Ukule kancane. Yeah. Ayame. Thepho 4 years dog. 4 years man. Yazi.
Ngikukula nje, ngikukula. Yini ufuna kuphindele? Hey, wathi unomoya. Ngikukula Tshepo. Have you ever wanted to surprise someone you love, but your budget wasn't good enough? I've been there too. This is why I've been using Pocket Broker. Getting started is simple. I created my account in just few minutes and entered the promo code CMTV SA June 6 to receive a bonus on my first deposit. Remember, CMTV SA June 6. After that, I explored the AI trading feature and placed a trade directly from my phone. The platform is easy to use even if you are still learning. My trade was successful and I could see my balance growing in real time. Withdrawals are fast and convenient with 0% commission. If you would like to explore trading yourself, register through Pocket Broker and use my promo code CMTV SA June 6 for a bonus. Officially licensed. We operate under a government license from FSCA. This means we must follow strict laws to protect your money. Tshepo ngangipho. Hayi wena Tshepo. Usitoto wena. Ubambisa mina no welcome ikhandlela. Lalela ke Tshepo. Sikisi mabuhlungu. Uza ngapho baba. Hey niyathanda ukuhlala phansi asisukumeni ngoba sengiyahamba. Bengenzela ukuthi phela nami yabo man to man noma sesivalelisana yabo. Sure, but before ngihambe mfethu kunento esenza loyalty test. Loyalty test lithwepha we switching phones for 60 seconds. Wena sister unika umuntu wakhe ifoni yakho for 60 seconds ukuthi check on WhatsApp, Facebook, Instagram ukuthi uyakakuchithela yini. Angithi nawe awumchithele. Angithi uyamthemba. Angithi uye lo. Yeah. Nawe nankinga yini? Sifike kuphi manje lapho? Tshepo interest selwa mfuthu. Tshepo. Buza kahle kanje ncoma. Siwe Tshepo. Come on, khuluma nendoda yakho sisiwami. Switch amafoni, angithi angithaza mina nami Tshepo. Amaphela sifike nini ngafo. Hayibo icheckile last week. Hayi suka into last week. last week kudlulile la. Hayibo. Nakhona bengayicheki. Kahle Tshepo. Hayibo, uqala ngayo usutshela ubani ukuthi kwenziwa kanjani. Letha lesifoni. Tshepo ithini ngawe? Sister ngicela ume ngala kumina, ngicela ume ngala. Tshepo salana mfethu. Hawu. Zithini dog? Hani. Yini why wenza kanje mfethu? Hani. Why umenza kanje lo mntana? Hayi ayikho into wrong mfethu. Manje why wenza soma ukuthi ayikho into wrong? Why lo mntana athukile manje? Ukuthi wena Ngicabanga kakhulu. why ucabanga kakhulu? That's the thing Tshepo. Because ayikho into ekumele uyicabange kakhulu. Angithi umntana umuntu wakho. Umuntu wami HPV. Yini inkinga? Ikuphi inkinga? Tshepo une love bite dog. Wenzakalani Tshepo? Ah Tshepo mfethu no man. No uyangidisappointa dog hayi. Ethwena yini inkinga? Wena kahle kanje. Okay wena yini inkinga yakho manje? Yini uzongimoshela mfethu uyamfuni? Angimfuni, no ngimfuni. Manje? Relax Tshepo, hayi Tshepo yilezi zinto zakho njalo. Soqala ngefoni kaMamasi ke. Khona uzokwazi ukukhula down, awuyivule sister. Tshepo relax mfethu, uyiprayam wena. No. Angimoshela. Ngimoshela ngani? Mina upra wakho. Nenze bamba mfethu awu. Awumbonise mfethu udinga ukubona iya WhatsApp uyawazi uhlala lapha. Ya nazo. Ya mase ngithatha uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama labanye usithalala la ungitshela la usikhotseni ngoba yibo laba bazobe gqobhoza umuntu wakho. All right guys, my name is King Ginger, Cream de la Creamy on WhatsApp. Right now when we are about to tap the changes, type la put I love you. Wena bakushweli wena njengoba nje usmall nje uqukule. Washasha kangaka manje? Yeah. Yathi ngifuna ukubonisa. Ya ngibonise, yangiringi. Uvelani? Avela mina. Sondela sister. Vela wena. Sure. Okay, sure. Delete lapho type uthi sex. Sister tshela mina. Ekathi wena bekho mhlawumbe abantu mhlawumbe abanokudinga njengoba Bro. Hey. yeah, it's in dog. Ama-chat mna. Delete lapho type uthi money. Unophiwa bani imali? Akekho umuntu ongifunayo Ngikho- kuphela nginikeza imali. Uyena kuphela. But Saseyimi. yeah, mfethu phela nawe mfethu ngabe uyangibonisa because the way ongibonisa khona ngathi manje uyangiprovela ipoint load vele
Bethu yini manje ngiyakutshela siyathembana. There's no need to switch amafoni. Faka i-delete lapho ufaka i-emoji ebrinjol, ufaka ipentshisi, ufaka nalamanzi athi qwa. Phela bengazi ukuthi ba-communicate ngama-emojis labantu. Sebeganga ngama-emojis. Ya nina. Okay, happy for you. Happy for you. Delete lapho uthi come outside sibone ukuthi umuphi lo Scotland onokuzomlanda. Yes sister, uyawudlala ni Facebook? Facebook angidlali. Udlala ini? WhatsApp kuphela. Okay. Ngiyabona. Ya, yeke ifoni engane. Mi sister, siqedile ku right awuvule yakho. Ivule nayi. Bongekho ngisho. Ekahle wena. Bongekho. Yabona manje ngicela uvule lo Ke manje lethi phone yami manje. Efethu. Efethu awurelax wena. Awuvule ifoni. Hawu. Awuzozivulela. So wena sister uzoqhubeka utsho lena njengoba umbona ukuthi ukhole ukuvula ifoni. Awuzokuvulela na uzoyivula. Ayithi ibambe izoyivula kanjani ayibambe kanje. Awuthama uvule le phone mfethu. Yeah late. Wena? Baba. Yini ufuna ngikuvulise yini manje? Hawe manje. Hamba nichitha imizi yabantu. Vula. Yazi. Mfethu ayivule kanga. Ivule. Na yonke. Ya. Hey. Ngibambe sister. Fakufuna khepha etheni. Uyaphi mfethu awubuye wena? Hawu. Oh. Oh, ngiyakubona uphila ufuna ukuthini? Ufuna ukuthini chaza? Ibe WhatsApp lo. Chaza phela. Hayi lo uyambona lo i-Groovist le. Sister uthola kanjani ne-Groovist? Ngena la WhatsApp now. Type lapho uthi sex. Yini manje? Wena uyagroova wena. Nasetshwaleni futhi attract abantwana sengibonile. Nakhona ngithola unaledi la bakhuluma ngo-sex. Bani naledi? Ubani unaledi? Bani naledi? Amngane wami naledi. Ngifuna ukwazi unaledi. Wani khuluma naye ubani? Wena waye usunomngane kuthi unaledi. Yindaba uma ukuthi uneyinkinga ungayikhulumi noma isister uma ukuthi uneyinkinga ze-sex. Waye uyichaza kunaledi? Andaba nami mfethu mina understand Understand yini into engizoyi-understand. Ukhuluma nonaledi. Understandise. Ngikwazi ukuthi yini le ngake nikhulumayo la? Baby mosuka kini uzuzolala lapho ngipha 1 round mara kungenzini mina ngipha 1 round. Angizwa. So manje amanye ama round wathola kuba. Awuneliseki ngalokho. Mara kunini siloko sikhuluma le ndaba. Sikhuluma ini? Awungana wakho mina baby angiphi naledi kamnandi. Umngani wami. Umngane wakho angipha. Hey, angizwa kahle. Mina ngini. Ngipha kamnandi. Akangiphi 1 round. Sengize ngaphelela na amagama ngisazi nokuthi ngizothini. Mama baby ngimudla. Okay, awucabanga ukuthi ngithela ukugula ke? Condom. Use phini condom. Nini unawo yini? Bese wena awume kancane wena. Nini? Indaba wena. Wena usebenzisa condom wena. Wena kushayela icondom nje. Ukushayela uthi condom bu. Hey wena. Hey wena. Hayi uthi udlala ngale ngane ngoba incane man. Kade uyikuka la kanti ukukunya lady wena. Awungijwayela kabi. Ukujwayela kabi. Mina umcebe kini. Ngiyabatshela abazali bami. Ya, umcebe. Ngalo mujo. Ya, umcebe. Shayakufuna. Unzokhala wena. Yewena condom. Umcebe kumamakho. Ya, umcebe. Mnike nale phone yakho. Balandela na. Wena abazokuyenza ka. Wena the only thing ubani. Why you come welcome wena condom? Yatshela na. Uzobona. And wena kangani uzobangela. ngibonile wena nale profile wena son hamba kungcono vele uhambe. Hambe ngikuphishimela yami. Sister sazoqhubeka utshole nalo. Hayi siyahlukana kwamanje kuyaphela yami manje. Okay. Yababana mami. Imaki uthi ngiyasa okay yehlisa umoya. Awuchifta ngibambane la ngimi. Ubani woze paki. Woza ngapha. Woza musukujaha man. Ngingajahi. Ya musukujaha. Ngifuna ukukushaya kahle. Yazi ngifuna ukukushaya sister ngifuna ukukushayela indoda yakho. Ngifuna ukukushaya wena. Look. Baby, Down. Yeah. Chelile.
Phomisa ngenkolo phansi. Yabo. Uhlupha lo mntana. Yabo. Ya. Yabo. Ngono uhambe dog. Mfethu. Ngono uhambe. Mfethu. Akasakufuni. And wena sikubonile HIV ni uattract amantombazana usile. Great. Ya. Sister, hamba welcome uzokunika 20 rand ukuthi ufike. Yewena son. Ufuna welcome akushaya ngeimpama. Ngilandelelani. Yewena condom. Angengishimeli yami. Hayi man uhambe. Hayi Miriam. Akasakufuni. Sister ngicela ubuya hamba. Okay ke phela ngiyaxolisa phela. Baby ngiyacela phela. Awuxolisa uyalwa. Baby ngiyacela. Ucelani? Izoba right ke lelo 1 round. Awuneliseki nge1 round. Ngiyacela. Hamba kunale. Baby ngiyacela. Nomngani wakhe. Ngiyacela sithando sami. Uthi umngane wami ngithathe kanjani? Hamba nawe ibuhamba. Bye. Hamba. Akabe na sale na. Yazi lokhu Sale naye sa. Sale naye loyo. Yakunaleri nyombu. Fana nawe. Shit. Welcome. Nika lo mntana 20 rand akwazi ukubamba itaxi lapha aye Bree. Ayikho lento. Nambe ngijole emapakini ngaphethe ngisho imali yokugibela. How? Take me home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Dala Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanumjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake.